ukulabla uphile uphuze uphumelele amakuphastoli lobu yaqhaza amaphupho sibheka udaba lamaphupho khona kumuntu ifiso zokukhuluma nami inamba uzoyisensa ngoba uyimemba imemba kumuntu ocontribute njalo ngonyanga noma ungumlandeli awunawo amandla okuba imemba kodwa masifaka amavidiyo ngenxa unedatha kunoma une-Wi-Fi uyakwazi ukuba amavidiyo nsuku zonke lesiwafakayo noma-ke umuntu onikelayo kwi-channel uyacontribute kwi-channel nakuba ungeyona imemba futhi ungawabheki onke amavidiyo kodwa unamandla uyanikela so ungakwazi ukuthi ungifonele kodwa uma ungakwenzi ungekho kulama category awu-3 ungayisebenzisi le namba ngiyayithoba ngiyacela sibheke uThembe Lihle Manasa uthi mina ngibubheka isicathulo simuka empilweni icazane ngicela ukubuza yini isicathulo it's a shoe isicathulo shoes isicathulo kumuka isicathulo esi-1 kusale esi-1 ngokujwayelekile uma uphupha isicathulo uphawula umasimuka nomfula sokusho ukuthi-ke kumele uqinise umkhuleko noma-ke ube neminye imizamo ongayenza ngoba ungase ulahlekelwe utho olubalulekile. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha isicathulo uphawula ubi umasimuka nomfula lokho kusho ukuthi lindela ukwaliwa okanye ukulahlwa nokushiywa noma-ke ukuphunywa umuntu omthandayo. 3 kuyenzeka uma uphupha isicathulo uphawula ubi umasimuka nomfula lungabuye lusho ukuthi kunomuntu osondele nawe ongaseshone uma kungekho imizamo enizoyenza. Amahubo 24 verse 4 amanzi ngabe esewele phezu kwethu kundlule isikhukhula phezu komphefumulo wethu. 4 omunye angayibheka kanje futhi uma uphupha isicathulo kungabe uphawu oluhle umasimuka nomfula kodwa usikhiphe ngoba lusho ukuthi ngabe umlingani wakho okanye omunye umuntu oseduze nawe uzomhlenga enkingeni noma-ke lowo muntu uzophulukiswa ngemuva kokubangwa nezibi. Amahubo 169 verse 1 ngisindise uNkulunkulu ngoba amanzi afikile emphefumulweni. Amahubo 69 verse 15 isikhukhula samanzi masingangcwelisi. Number 5 esikhathini uma uphupha isicathulo uphawula uthi umasimuka nomfula kodwa usikhiphe ngoba lokusho ukuthi-ke usuke uzokwazi ukuhlenga uphinde uvuselele ubudlelwano bakho ngemva kokuthi bese lisengcupheni yokuhlukana nomuntu wakho. Siyabonga bekubheka umuka wesicathulo nomfula.